Yebo, khehla lami uyaphila, ngiyaphila mina ungolo omkhulu. Hhayi indoda lena, hawu ishayekile leya nto. Ungifone namhlanje wathi hawu, eyi usi-right ayisekho leya nto. Washo ukuthi hhayi nala kade kuyinkinga khona ubuhlungu khona kuwona umthondo. Wathi akusekho, wathi kodwa ufake iconsi elilodwa, wathi angibuze ukuthi angaliphinda niconsa ngoba into eshaye kakhulu wathi imklinile la eqolo ngoba iqolo ivele ibuhlungu. Kubuhlungu nala okhalo uthi hhayi ku-right manje shade egobe yenzani akusekho la maphini abuhlungu kade ekhona ngoba ube umuntu othi uma ilele anqaneshe ukuvuka. So uthi la phambili endukwini angaliphinda ne-drop alifake noma kufuna i-drop alifake le phambili ngoba uthi walifaka angazi lagcina walifaka wezwa kushisa waphinde laphuma i-drop. So kodwa uthi hhayi hhayi iyashaya, uthi hhayi iyashaya. So siyabonga Khehla, siyabonga. Mina into yami-ke nje ungayikhohlwa into yami Khehla lami ngibhalelile mina into yami ukuthi singenza kanjani malini. Bukhona abafethu ubushimane amajidi angese siphike uthola ukuthi umuntu uyasaba nje amantombazane but akhona amajidi uthola ukuthi akaqomeki noma ebukeka eswenka but nje kunaleyo nkinga ukuthi akaqomeki mhlawumbe kungenzeka ukuthi kunezinto zakube zimcindezelayo. So uma ukuthi unaleyo nkinga ke ubaba uDube inyanga enkulu yasemgababa unohlanga lamasoka. So ukuze ukwazi ukuthi uqome kuvusa umuzi wakini lolu hlanga ke lisengiswa umuntu onalezo inkinga. Ubaba uDube ke utholakala laphana emgababa eduzane nase tavern ebizwa ngokuthi iSemfezi. So ungamvashela khona uma ukuthi ufuna kusebenzele khona noma mhlawumbe akudilivele izinto zakho kaphepha ukuze ukwazi ukuthi uyisebenze wena. So inamba ongamthola kuyona u072 544 6279 ngiyiphindi inamba u072 544 6279. Ubuya bebhizi ke so kuyasiza ukuthi ufone ngoba ubuya travel njengoba nje ngomhla ka25 uzobe ese Cape Town endaweni ekuthiwa iKamakoti rank eCarlsfontein. So ujwayele ukuthi mangabe ese Cape Town aye kuleyo rank kanti ke ngomhla ka5 February futhi uzobe ese Goli laphayana ngase Protea Glen ngase Engine Garage. So uzomthola lapho ngomhla ka5 eGoli. Kusiza ukuthi ufone ukuze ukwazi ukuthi umthole ukuthi ungakuphi but isikhathi esiningi nje usebenzela kwakhe emgababa laphana ngase tavern ebizwa ngokuthi Semfezi. So inamba yakhe ngiyiphinde futhi u072 544 6279. Ngiyabonga bafethu nibe nosuku oluhle.